Igama lami nguSibongile Mkhwanazi. Siyabonga kakhulu mawukhuluma nathi. Ngicela uqale ukhulume nathi ngesinqumo uma kwakuyisinqumo ngempela esokuthi uyeke ukuthatha ama-ARVs nanokuthi kwakuyisinqumo sakho yini? Yes, kwakuyisinqumo sami. Ngumntwana kaNkulunkulu, ngisindisiwe, ngiyamthanda uNkulunkulu and ngiphila impilo yami every day ngokufuna ukwazi intando kaNkulunkulu. So while ngiloku ngizwa izwi kaNkulunkulu nami ngilifunda, ngizwa nabashumayeli balishumayela, then ngambulekelwa ukuthi uNkulunkulu akangidalelanga ukuthi ngiphile ngamaphilisi. uNkulunkulu uyikho ukuphila kwami njengoba asho kuJohn chapter 14 verse 6 la athi khona uyindlela neqiniso lokuphila nokuthi nengemivimbo yakhe esiphilisiwe. So I felt ukuthi angimkhulu enough uNkulunkulu uma ngirelaya kumaphilisi. Then ngathatha isinqumo ukuthi no, kusukela manje ngizothemba uNkulunkulu ngempilo yami. Then ngazama ukwayeka. It wasn't easy though, because ifear beyiba khona ngoba ngatshelwa ukuthi ngawayeka ngizofa. Now bengiwathatha but nginalento ukuthi izwi kaNkulunkulu lithe la uJesu athi khona njengokuba ubabami uyaphila and then ungithumile nami ngiphila ngaye, nongidlayo uzophila ngami. Then ngathatha lelo zwi ngilokukhuluma nawo amaphilisi. Ngisaba ukwayeka kodwa ngiloku ngiyawatshela ukuthi angiphili ngawe mina, ngiphila ngoJesu until ngaqhubeka naleyo nto for insuku. Then umoya engcwele wangiconvict ukuthi usawathathelana ngoba uthi awuphili ngawo. Then kulapho ke ngawayeka amaphilisi, aphila ngokudla izwi kaNkulunkulu. And umoya engcwele yena futhi ngoba uyakhuluma phakathi kimi, ukhona phakathi kimi, ngiyakholwa lokho and uye ongiholela eqinisweni lonke. Now angiholela ukuthi lesikhathi sakho ophuza ngaso amaphilisi akube isikhathi sakho sokufundiswa. Then ngapractice lokho umoya engcwele akushoyo, ngaphila leyo mpilo, ngabona ngiphila. But ke ngifuna ukukusho lokho ukuthi at first mangiwayeka nga-attackeka i-dizziness. Ngaqala ngaba ne-dizziness for few days and then nginga-understand ukuthi why. But ke ngoba umoya engcwele uyasi-understandisa uma sihamba naye. Ngelinye ilanga ngathi ngisekhaya sangiphatha isiyezi. Then ulasibone mama yangibuza ukuthi why sisi kwenzakalani. Ngathi angazi nami kule nsuku nginesiyezi. Then angibuze ngoba umoya engcwele usebenzisa noma ubani ukukhuluma nathi futhi. Athi udadewethu yini i-diet yakho oyiyekile ongasayidli. Ngakhumbula ukuthi okay angisaphuza amaphilisi. Wathi then yiwo mos, wathi ngiyakuncenga sisiwami ngicela ubuyele emaphilisini. Kwasho ukuthi mangidecide ngithatha isinqumo sokuwayeka, ngawathatha ngahamba nawo ngaya nawo esihlanu ngayowashisa. Ngathatha nekhadi laseklinikhi ngazihlukanisa nawo completely, ngawashisa ngiloku ngiwatshela ukuthi angisanabudlelwane nawo, angisayi kuphila ngawe, ukuphila kwami akukho emaphilisini. As from now on ukuphila kwami ngokuKristu Jesu. As from now on ngiqala ijourney yokuthemba uJesu ngempilo yami. Even though abantu bathi uzofuyeka amaphilisi, ngathi better ngizofa ngikholwe ukuthi uJesu uyaphilisa, not amaphilisi. Then I continue that way till today. Ngiyaphila ngomqemane. Amen. Ngiyabonga kakhulu. Hello, ukhombisa ukuthi Angisakhuluma ngalanga. Ngoba ngifuna ukuthi abantu bazi ukuthi amaphilisi angcole kangakanani. Okay, ungakhuluma mama. Okunye futhi engifuna abantu izwe lonke likwazi ukuthi amaphilisi awaveli kuNkulunkulu. Indlela uSathane destroy umsebenzi omuhle uNkulunkulu awenzile. Look at me before ngithatha ama-ARVs. I was like this. Bengenganayo lenyama enibona ilenga la. Bengenganayo le shape enginayo manje. uNkulunkulu
wangidala ngimuhle. I regret ukuthatha ama-tablets kungakholwa izwi likaNkulunkulu. Namhlanje I regret it. Ngiyazisola ukuthi wayengakholwanga uNkulunkulu usese-early. Ngabe khona manje ishape yami ayikho ngale ndlela. I'm not happy ukuzibona nginje. Ngibuhlungu, ngiyazisola kube kuthiwa kuyakhona ukuthi ngibuyele emuva. Bengingeke ngiwathathe ama-ARVs ayi-poison, angcolile, avela kuSathane. Ngiyawazonda, ngizonda nje yonke into ethi philisi. Now there is life in Christ. Christ is our life, is our redeemer, is our savior. Ngiyambonga uJesu ongikhululile emaphiliseni. Ngifree manje, angisana stress set date yokuya eclinic ukuthi i-date yamele ngiyofrey itulo zaseclinic. Ngiphila impilo yami ngithembe uNkulunkulu ngokuphila kwami. Amen. Siyabonga mama.